uNkulunkulu uyamangalisa. uNkulunkulu usemsebenzini ngendlela emangalisayo. Sibonge kakhulu kwibandla lonke your support. Sibonge kakhulu bafowethu. uNkulunkulu makadunyiswe njalo. Usizwe sakithi ake sithathele ithuba nje si-extend this invitation. Sisho sithi nazi iy'nkonzo zethu ezayo kanye nansi imihlangano yethu ezayo. Ngomhla ka-7 silapha eThekwini, umhla ka-7 kuyona lenyanga uMarch. There is a heart healing seminar kanye naye umpostoli SV uNxumalo siyobe sinaye laphana egameni likaJesu Kristu. We believe God for a great miracle. We believe God for a great power. And then after that on the 2nd of May will be umkhumbane, inkonzo kamoya ngcwele. Sizobe silaphana ngalola suku bafowethu. You are all invited. You are all invited egameni likaJesu Kristu. Then soon after that we are heading straight to Pretoria. Ngomhla ka-10 May sizobe sise ePretoria eSterland Mall cinema. Sizobe silapho. It's gonna be apostolic and prophetic encounter. You are all invited. Please do come join us for His glory. Egameni likaJesu Kristu. Then our last gathering, it will be on the 31st of October. We will be in Dlamini Multipurpose Hall Soweto. But again, I'm not here for that today. Into engizonikhumbula yona. We hosted once again Apostle SV Nxumalo. What a great episode. We paid a visit eThekwini la khona besixoxa naye. Bafowethu, this man uNkulunkulu ivusile kakhulu ukuphilisa isizwe, ukuphilisa imindeni njalo. So ngicela ukuthi uyibuke le episode, and then mina nawe bese sihlangana lapha ku-comment section sizwe uvo lwakho ukuba uthini ngayo. Siyacela nje ukuthi take your time, watch this episode, and then I want to hear from you ukuthi wena uzizwa kanjani ngayo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ziningi izinto ezibalulekile. Mhlambe nawe ungaba nombuzo, ungakhathazeki ukubuza umbuzo khona lapha ku-comment section, and then we'll make sure that we attend to it egameni likaJesu. Umuntu kaNkulunkulu ngiyabingelela egameni lenkosi. Ngiyaphila kakhulu. I know Nkosi inhle kunjani kuwena mfowethu? Siyaphila kakhulu mpostoli. Thank you so much baba. Sibonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi sibe sonke ngalolu hlobo. Bafo ungakhohlwa uyongitshelela le ndoda lena nje ukuthi ithi usilinda kancane. Yes. Postoli, angithathele ithuba ngikwamukele once again ukusigcine ngalezi ayikhathi izwe lisasha. Hey webantu. Siyathokoza kakhulu mfundisi wami Mntakadlamini ukuba siphinde sibonane sagcina sinalo ya part 1 part 2 or episode 1 or episode 2 now sila uzokwenza episode 3. Esicabanga ukuthi uNkulunkulu uzosilekelela umoya ongcwele ukwelapha isizwe sikaNkulunkulu. Yes. Yo, uNkulunkulu siyambonga kakhulu mpostoli. Kulama episode wethu esawenza ngabona kuthinteka abantu abaningi bangithumelela imiyalezo. Abanye babo bacela nokungaveli esho ukuthi yabona into enikhulumayo into engekuyona ngqo. Iyangithinta kakhulu. Amshoke wena ke kumele uwathole kakhulu ama messages, then mina ngawathola ngendlela esuke ngiwathola ngayo ngoba wena ubukhuluma into ebathintayo. So siyabonga kakhulu mpostoli. So kwase kuba ukuthi ke uNkulunkulu usuholele ekuthenini ukuthi ake sihlangane ke sizoyikhuluma ke sonke lento siphilisane einhlizweni ekulimaleni kwethu egameni likaJesu Kristu. So yes bafowethu siyobe sikhona ke lapha eThekwini ningakhohlwa njengoba ngisho nje egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, njengoba ngisho nje ukuthi bafowethu siyobe siphelele sonke lapha ngalo lwasuku la ngomhla ka-7 kuyobe kuyiSaturday ngomhla ka-7 uMarch, mhla ka-7 March la esiyobe sikhona address 100 Stalwart Street. Stalwart angithi uStenga
Yes, Stenga Street. Yeah, kulabo bazi amagama amadala. Yes, siyobe silapho ke bafowethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Yes, siyabonga bafowethu. Ongimolekele ifoni yami bafu ngoba yona inama questions engifuna ukumbuza wona lapha umpostoli nje sizoxoxa usezibingelelele umpostoli egameni lika Jesu Kristu. Sivele singena straight enkulumeni yethu esinayo lapha namhlanje. Postoli mhlambe nje ngisazokisa la ngama questions wethu. Mhlambe yini labantu abangayilindela nanoku encourage abantu abezayo yini ongayisho nawe ngalo lasuku? Siyanibingelela umhlaba wonke bantu bakaNkuluNkulu. Siyacela ukunimema njengoba seshilo ubaba umfundisi uDlamini sila nje eThekwini kulo Saturday lo wakusasa nje. Kumhla ka7 March. Zonke izindawo abasele kwelase Eastern Cape, kwela kaXhosa, Joburg, Pretoria, Cape Town, umhlaba wonke, PMB, Port Shepstone, Durban, siyacela sihlangane ebandleni lika Apostle uLungi M elilande eduze kwase workshop number 100 Stalwart Street. Uma ndosuke workshop it's only 5 or 7 minutes ukuya kuleyo venue. Siyacela invite nabanye abantu aba engaged noma abantu nje abazithandanelayo ngolimi lwamaZulu mhlamba bazijolelayo, siyaba invite nabo. Si-invite abashadile, si-invite abadivorcile, si-invite abashonelwa amakhosikazi noma amadoda abo, nabasebuhlungwini mhlamba baluza izingane zabo. Ngizoba nomkhuleko omkhulu engifisa ukubakhulekela uNkulunkulu ayenze i-total healing kancane umoya ongcwele uzosilekelela. Kunento eziningi engicela ukusikhuluma singekho la emoyeni sihleli nani sixoxa. Ngiyacabanga futhi mhlambe solithola nethuba lokubuza imibuzo elokhuzana embalo. Yes. Then ngabo May yale ku June soyihlela ama seminars la sobe sibiza khona bodwa abesifazana abadivorcile, bodwa abesifazana abashonelwa amadoda, wodwa amadoda adivorce nabashadile. So sazoyihlukanisa kodwa kwamanje ngicela siphele sonke thina esiphile emhlabeni nozobe free nje afika zo-attenda le seminar. Kuningi esokuzuza kakhulu ukuphila since uNkulunkulu ethatha ibandla lakhe elisa kwenye dimension. Siyacela bonke abasontayo nabangasonti inkulu into umoya ongcwele azayikhuluma sesindawonye. Yo Apostoli siyabonga kakhulu. Yes njengoba sishilo bafowethu naseGoli. Yabona indlela enginikhathalela ngayo ngakhona buka ngisho ukuthi ngila eThekwini ngisuka eGoli sizoshutha lapha eThekwini. Enye izinto engiyicela njengoba nanibone nezinkonzo ezenzayo. uDlamini okanye kangithi ST Media ayina sponsor. We doing all this from our own pocket. So siyacela kakhulu nakulabo inkosi ebaphila amandla okusithwalisa lo msebenzi ukuze kulokhu kuqhubekile njalo. And if izinto zihamba kahle siyeza eGoli and we might be there are many chances usibe sePretoria ngomhla ka30 May we might be in Pretoria town ngoba sePitori ke kuseduze kakhulu ke uma usuka koGoli. It's a very accessible place. Siyoba lapha na endaweni ekusithiwa iArcadia, but we'll confirm the address as isikhathi siqhubeka. Ngicela ukubona abantu abaseGoli abafisayo ukuthi hayi no singayithokozela kakhulu le mangampela iza ngapha eGoli. Then we consider ukuthi hayi no nansi venue ngamele siye kuyona according to inumber yabantu engaba ne-interest, and then I'll provide with an accurate details ngokuguidwa inumber yabantu abangaba ne-interest yokufuna ukuthi babe ingxenye yawo lo mhlangano esiyoba nawo. Ke siphilisana sidila nomuntu lo oyithi njalo nezinto zomshado njalo nomuntu ongaphakathi inhliziyo. And don't forget ngomhla ka2 May siyobe silapha eMkhumbane Hall ila khona siyobe siyenza inkonzo kamoya. It's going to be so glorious egameni lika Jesu. But Apostoli vele singena straight enkulumeni yethu. Ngifuna ukubuza into ethi ngabe yonke imishado ivela kuNkulunkulu na?
Okay. Mtaka Dlamini mhlambe ngiyocela nje wonke abantu abasilalele balalele ngenhlonipho, balalele ngokuzithoba. Bangilalelisise kahle. uNkulunkulu la uzophakamisa isizwe sakhe after ibandla likaNkulunkulu libe kwi-crisis. So ke uNkulunkulu wenza a full force ukuthi indlu kaNkulunkulu ibe clean. Number 1, ngicela ukuphendula kanje lo mbuzo wakho Baba Dlamini. Yes. Ngicela ke sibuke nje number 1 ukuthi izinto ezakhe imishado eminingi ukuthi iqhamukaphi. Number 1, kukhona uhlobo lwemishado la olucelebrate 10 years 20 years olukhona la emhlabeni okwaqhamuka ubaba wakho wak-approacha as a son. Wathi ngicela ngibona intombi lapha kwamfollows mhlambe kwaXhosa noma kaNkabini noma kaNkabini noma kaSithole. Ithema inyathela avikuthele. Atshela indodana athi nginenkomo nginemali. Ngicela uyithathe leya ntombi. Ahamba kulobolele uvume nawe uyaqhamuka umshado lo waqhamuka kusuka ubaba wakhe ethanda intombazane ekuthandela wena as a son. Oqala lo mshado khona imishado eqhamuke emasontweni. Yes. Abafundisi bethandela indodana intombi ekhonza nabo mhlawumbe iyacula noma iasha noma mhlawumbe inemali ikhopha kahle kweshumi. Khona imishado yakhiwe omama befundisi bethandela amadodana namadodakazi. Eyawuthi le mishado emini engikhuluma yesibili imishado yakhiwe emasontweni. Yesithathu imishado eqhamuke ngaba feelings. Tema ngimbuka nje beauty yakhe. Yes. Ngavele ngamthanda noma ngamhalela. Then umpropose nikhulume naye avume umshele nithandane naye. Umshado emini futhi ngicabanga number 4 noma number 5 khona imishado eqhamuke kubantu abahamba indawo zokujabula ama club. Ufice icherry lapha noma ufice uguy ni exchange inumber ni push impilo kuze kuqhamuka umshado. Icycle emshado ekhona la emhlabeni khona imishado ekhona la emhlabeni eyadalwa ama puzzle number. Usebenza kahle lo nami ngisebenza kahle. Othi ngimthathe sovusa umuzi kaBaba. Khona imishado yahlangana emabhanoweni emabhizinisini wabona umuntu othizeni wamthanda wamshada. Kube khona imishado mfowethu uDlamini bangilalele kahle abantu. Khona imishado ya create uSathane engaveli uNkulunkulu efuna uzofaka ipicture embi ngomshado ezophendukezela amazwi athi umshado uyisibusiso sesivela kuNkulunkulu. Emini imishado yawu celebrate 10 years 4 years noma 20 years kodwa ingaveli uNkulunkulu. Bese kuthi lastly kuningi ngakubala imishado ekhona emhlabeni iyaqhama kanjani. Kuwabakholelwa emadlozini uzwe umuzwe ethi umuntu yilo umfazi ngamphiwa idlozi. Emini imishado iqhamuke ngemithi uhambe usebenza intombi abantu uyisebenze ivume kuze kube nomshado odalwe imithi. Sure. Nomshado othi ayiloko ngamceleke kwabadala uma kukhona abantu ababhilivela kwabalele. Bese kuba khona umshado mfowethu ngizophendula umbuzo wakho. Umshado number 1 oqhamuke ezulwini lenkosi Genesis 2 uNkulunkulu wadala uAdam bambeka ensimini yaseEden eyayinemfule u4. Kunesithelo kuthiwa bangasidli. uNkulunkulu wayeselalisa uAdam wakhipha uEva. Kwaba umshado loyo. Wababusisa uNkulunkulu ekhuluma noAdam. Kuthiwa wemvakashela njalo uNkulunkulu entambama. Bese lithi izwi lenkosi okuhlanganiswe uJehova ungehlukaniswe umuntu. Mani ngangilalela kahle yonke le cycle emshado engiyibalayo imshado existayo la emhlabeni. Emini hambe kahle, emini chaotic, emini neabuse, emini netrauma, emini nesuicide. Yonke le mshado engiyibalayo ikakhulu esizweni sabantu abamnyama. Abantu abamnyama sibanga nayo ilakhi yokufundiswa ukuthi uthandwa kanjani umuntu wesifazane.
iningi labantu abamnyama nje la emhlabeni nje kuyazithandanela kubonwa ngendlela. Isikole asikho. Namabandla azamayo nemphatho ezamayo kukhulunywa nje ama-minor thing izinto ezimbili ezintathu. The truth is mfowethu kunezwi lenkosi engifuna yonke nililalele. Elithi okuhlanganiswe uNkulunkulu kungehlukaniswe umuntu. Yasiphinda futhi lezwi lenkosi. Okuhlanganiswe uNkulunkulu kungehlukaniswe umuntu. Uma singabamba lo line emhlabeni sonke songafuna manje sehle sibuka ukuthi le mshado ehlukanile yayihlanganiswe uba. Sure. This is too much and painful le statement engisisho manje. Kodwa ngicela abantu basigwine into basinje ukuthi cishe iyahlukana imshado esahlangana nobuhle. Cishe futhi iyahlukana imshado ukuthi sahlangana nxa iphezulu number. Abane bathola ingane base badecide ukushada ngenxa yomntwana. Yeah. Le mshado igcwele emhlabeni kodwa yiyo lehlephukayo kuze kube manje. Ikhona emile celebrate 30 years with storms. Bese futhi liphinde lisifave izwi lenkosi elithi uma ababili nabathathu bevumelana ngendawo nabehlangene ndawonye uNkulunkulu is there. Bese futhi izwi lenkosi bese lelizwi lenkosi okuboshwe emhlabeni nasezweni kobe kuboshiwe. Emini imshado mangizokutshela sithe sesiyakhile sase si-invite uNkulunkulu kodwa sesinayo. Senza njenganabafana abaningi la emhlabeni ukuthi bathi beya emission beyothi ngifuna intombi mfundisi noma mama umkhokheli sebevele bayathandana kuwena nje sebezokhuluma nje kodwa vele sebeyathandana. Imshado eminingi mfowethu uzwa ngikhuluma kanje ukuthi okuhlanganiswe uNkulunkulu ngehlukaniswe umuntu. Thina sifike sesiyakhile sazoyihand over kuyena ngoba unomusa unothando wayi embrace imshado yethu. Wayiphatha kahle futhi ya celebrate kwamnandi. Emini yalimala ngoba safika sesiphethe ingcosana imshado oqalwe kuNkulunkulu. Ukuba uNkulunkulu akuphi unkosikazi. Imshado eminingi yonke siyibuye ngalehle ngibuka ngalo nje ukuthi umbaba wengane asivele shada unephezulu number asivele shada imphiwe idlozi engihlala naye emgaqweni ngavele ngamthanda ngihlala naye eclubini yonke lemshado engiyibalayo lena iyo lenga exist. Iyo lethi mayishekwa ithola ukuthi ayimile. Iyo lemshado ukuthi sokulotshwa le kwazi kwacolwa ngisho abantu kwenziwa kwabenza inyonge benza yonke into enjalo kodwa mayishekwa izwala ukuthi isisekelo sayo is not God. Yike dala umuntu akadlamini number 1 amadoda abantu besilisa abagcwele umhlaba wonke bashifta kwiposition noNkulunkulu. Okwenza ukuthi iphimbo likaNkulunkulu elalikhuluma njana kuAbraham liyingcosane emadodeni. Yiki izinqumo zonke azenza manje concerning ukushada. Mancane amadoda ashada ngoba ecele uNkulunkulu ukuthi ngiphi umsizo njengami. Nabesifazane futhi ubona kune crisis engaka nje mangima lapha epulpit ngiyisingili ngipreacher noma ngicula noma ngiprofeta noma ngiyiasha kulula ukuvuma isicelo sami sokushada bengabuzanga uNkulunkulu ngakube lo mshado engena kuwona ube yini baba. Yo. Bangixolele asebengele emshadweni kwane crisis. Bangilalele baphinde futhi bathi ukuhlisa nje umoya bona. Bangazikhondem futhi la bekhona. Eminingi imishado futhi uNkulunkulu uyithandile ukuthi noma senishade ngalendlela enishade ngayo kodwa uma nizithoba kuye nikhuleka nithi inkosi ufihle lo mshado. Uyama umshado kuze kube sekugcineni. Ngiphendula umuzi wakho baba. Yonke imishado ivela kuNkulunkulu na. Cha. A big no. Ikhona imshado esiyakhile uNkulunkulu sasimfaka. Ngoba yakhiwa uyena ihlukani. Wafakwa yithi sathi uNkulunkulu ngena la. Wes uNkulunkulu mhlambe khona bezwa ngizwa kahle abantu. Asikhulume ngelokhuzana ngesithando somlilo okuthiwa wabasoka sikhombisa. Leya big 3 eyaphosa esithandweni somlilo ayimbizanga isikinga phakathi kho umuntu wangena emlilweni waphila. Wangena kuqala wayesebalinda bafikela kuyo esebamba amandla omlilo. Into eyenza abangashi kuze kuthiwa nje wabonakala indodana yowesine yehla enyuka. Wafika wangena kuqala wayesebamba umlilo base bephoswa bona esevele sengaphakathi.
thina kuphambeneke manje siqale sangena thina emlilweni sasesimbiza sesisha kule mishado kuyona wonke umuntu umeme not yonke imishado eminingi imishado simeme singaphakathi sadoza Nkosi thatha indawo okufana nama-preachers ama-preachers namhlanje awayithathi kakhulu intshumayelo kumoya engcwele ayibhala wona bayesethi uNkulunkulu ke uthini ngale ntshumayelo kanti siyicela kuye eqala asi-interpret thina siqeda umoya engcwele angazange interpret uyena umoya engcwele oyisusa sokuthi uthini umoya engcwele uthini umoya engcwele ngikulalela umoya engcwele uthini ngifike ngithini kubantu ngithini kule prophecy ngithini ngizocula liphi iculo thina futhi siqophela ingoma without uconvince umoya engcwele so ke mfowethu ikhona imishado engavelanga kuNkulunkulu ikhona imishado evele kuNkulunkulu evele kuNkulunkulu ayihlukani madoda ngifuna ukubuza nawe umunye umbuzo preparele futhi la amasonto yabe nama systems awenzayo uthola ukuthi mhlambe ma umuntu esefuna ukuganwa njalo njalo ngabe ngiyazimhlema ama system ayangafani kodwa ngabe lawo ma system ayamlekelela yini lo suke eshada ukuthi amgcine umuntu emshadweni up until kuze kuyofika isikhathi sokufa ngomgqibelo lemishado engikhuluma ngayo ngizobe ngiyichaza deep in details okwamanje ngithi nje abazi abantu ukukhuluma imishado nje kodwa ngomgqibelo ngizothi ku deep in fact unyaka wonke for the rest of my life ngizobe ngiyichaza ukuthi yiko kwaba nje kulo mshado ngoba uhlangene kanje anguphendule lo mbuzo wakho mfowethu ngicela kulale amabandla la uthiwa ama-Pentecostal Charisma nama-mainland churches in fact wonke umuntu ohamba esontweni nabangasonto bangilalele kahle yabona mfowethu icycle yamasonto amabandla special abantu abamnyama lethi nje ngengenzwa ucwaningo akhona amabandla emhlabeni uNkulunkulu awakhulisile concerning indaba yemishado engagement imishado akhona amabandla singaqhamanga suma engathi wonke umhlaba ukwicrisis akhona amabandla nje afundisa kahle abantu bazibangene kahle emshadweni futhi bahlale kahle futhi emshadweni i-teaching yinhle emva kokubona imess up enzekile abantu be-divorce kodwa from nginde mhlambe lethe ngiqale eduze mhlambe nginde ngo-2016 2017 18 kuze kube manje kube nemishado eminingi elimalile kule minyaka nje dala bebelimala kancane abantu mhlambe kuphele 5 years or 2 years imishado la kune crisis esuye from 2017 mangicabanga till njengoba ku-2026 kuyadivorce ama separation ibandla mfowethu alinasi isikole sokwemukela abantu abadivozile alinasi isikole sokufundisa abantu abaproposene alinasi isikole sokufundisa abantu abashadile mase kuza kumbuzo wakho mfowethu ukuthi ngakube libo kanjani indaba yama divorce ibandla imess eqala kubafundisi imess eqala kuMama befundisi imess eqala kwi-commit lamabandla imess eqala kuma members make bezwa bethu divozile bathatha iside bengalizwanga iside lesibili and ibandla lenza imess yokungena into yabantu ababili ibandla lalingekho beproposana ibandla malingena lifana nse nabangani lifana nse nama families abokankosikazi nabokamfana mase ne crisis nihlulwa imishado wena nobabili labantu mabengena bancane abangena bene solution angiye esontweni ke umuntu odivozile kungathi usathane umuntu odivozile ngisho kade to leader i-worship team indlela ibandla linesihlungu ngayo yazi liyakwazi ukugcina umfana esontweni noma indoda liyigcina ngoba ike committee ikhipha izishumi kahle ibandla liyakwazi ukuyiyeka lo ndoda lizonto unkosikazi indoda amadoda futhi lawa amaningi agcwele emhlabeni uma efuna ukuzenza amahle emasontweni afika akhipha imali abese sisaphaza amakhosikazi awo ukuthi ufebile lo uyalalwa lo uyaphuza lo uyadelela lo lezo zinto ibandla indlela elihluleka ngayo abafundisi baqhubeka bakhosela indoda ebulala umama nabesifazane bayakwazi ukutshela abafundisi ukuthi undoda yami inje ukuze ubone excuse me siyingane ayikho isolution leyo oqonda le ndoda ukuthi we baba ukulimaza umshado wakho
mama ulimaze ulokhuzana umshado wakho. Abafundisi abafundisekile 2 abafundisa abantu abaningi labangilalela kahle kunale verse ethi uNkulunkulu uyayizonda idivorce. Abantu abaningi bafunda lo line khona uline lapho olandela lamazwi lawa othi isiyaluyali nento engena peace uNkulunkulu akayifuni. Uthi umbuzo abantu bajaha ukuthi uNkulunkulu akamfuni umuntu odivorceile. No alisho njalo lezi lenkosi. Maliqeda ukubhala kanjalo linento eziningi ezithinta ukuthi ubani ongahlala umshado oabusive. Ubani ongahlala umshado ononkosikazi noma onendoda edelelayo. Ubani ongahlalela umshado umuntu obuye ebusuku akukhombe ngesibhama kinye. The truth is uNkulunkulu uzonda idivorce not idivorce. Uma usudivorceile uNkulunkulu uyaqhubeka kuthande. Mhlawumbe ukuze abantu ba-understand bezwe kahle. Look mina babudlamini. Idivorce eSV engafihlanga umhlaba wonke. Mangiba phambi kwabantu nadlamini nami nginogcobo engalazi livelaphi. Oluphezulu kwami uNkulunkulu wena minister phambi kwabantu. Even namanje look ngifunani mina ku Okhosini FM ngifunani mina emhlabeni wonke okhuluma ngoSV. Idivorce uNkulunkulu manje uyithathe uyibeke la uyayikhuphula umhlaba wonke okuchaza ukuthi uveza uNkulunkulu ukuthi na noma kungathi umumbu wena divorce kodwa igrace yami nogcobo lwami naNkulunkulu phezulu kwakho. Okusho ukuthi abantu abakwazi ke ukujaja umuntu odivorceile uNkulunkulu ekwazi ukuthanda mina SV. Mina mangikhuluma ngelapha izizwe even overseas nginabantu engikhuluma nabo ko South Arabia umuntu ophuma kwiMessi yakwa divorce. uNkulunkulu ngigcobe kanjani uNkulunkulu ngithume kanjani wangilanda babudlamini wazongibeka estudio. Ungilanda kanjani babudlamini ulanda idivorce uNkulunkulu engizonda. Abantu engibalapha babudlamini manje badlula abantu abalimazwa idivorce yami. Sure. Ngilapha manje ama 1000 okuchaza ukuthi babudlamini uNkulunkulu akamzondi umuntu odivorceile kodwa esontweni abasemukelanga from experience. Baningi abantu mina abangishiye esontweni lami bengishisa ukuthi ngidivorceile. Baningi mina abantu abahlangana nami namhlanje babe namahloni cause idivorce yami babecama ukuthi kuphelile ngempilo yami. You understand? Ngasala ku empty so ngasala nabantu abambalwa bengi-embrace. Mina ngilazi ucingo olungifonela ukuthi Nxumalo sinawe ku divorce. Nxumalo sizule thumu ngakho uhambile ngilazi lo cingo lomuntu odrive imoto azisokubona Nxumalo naku ukudla nakunalo. Kunaloko bangiphusha baze bangiphushela ekhoneni. Naba and 2 amakholo akuzobonda afundisekile umkamfundisi wefike nami. Umkami esehamba bamlandelelana abantu bephapha beshiya amabandla beshiya umfundisi okuyena abamaze ngawe. Lenifana ukuthi umfundisi abize iGuest speaker eSV Nxumalo ezoshumayela amakholo akhe bese phapha athatha inamba yaSV. Ungazi ukuthi ahlanganiswa yini noSV ngoba ubaba wabo umfundisi wabo bebiza ubaba uSV okusho afuna ukucommunicate nobaba wabo. Yes. Kodwa abazalwane bajaha ukuthi balandele amakhosikazi abefundisa angazange abizwe. Number 1 ke basuke be right abanye ukumnikeza inhlonipho nothando nesupport after elimali lemshadweni. But the truth abefundisi abahluli labo especially laba bamabandla ethu amadala ngizokusho lokho laba bethu ababandla amadala bayishumayela forgiveness kodwa bamxolela umuntu odivorceile. Bayephasike nje baze beshumela amazwi esikhombisa baba bathethele ngoba bakwazi abakwenzayo. Balishumayela lo vezi kodwa mathiwa bathethele umuntu odivorceile ubona indlela bamphusha ngayo ungakhohlwa kungcono ukuphusha umuntu odivorceile ongenayo ingane. Abantu abadivorceile baphushwa bezele badudule baze bofakwa ekhoneni lengane badla amanzi badla uphuthi support ingekho. Sure. Baze bashintsha amabandla bayosonta kwamana amabandla lamabandla amana agcwele la emhlabeni awayona lento engikhuliswe ngayo. Khona amabandla amradical emhlabeni anayo yonke imaterial kodwa uthi ungena uzobanda qa. Yibandla ungade li social gathering. Namhlanje abantu abaningi bakhosele kulowo masonto akwenzeki lutho abayizwa le nto kamoya ongcwele. Le nto ebibasustain kule local church abantu abakhule kulo amabandla beserve ngokuthembeka kodwa mhlawumbe divorce abakhishelwe eminyango. Ibandla liyahluleka alinayo indlela asibathola futhi nobaba abadala bawazi bayambulula abantu obona ngisho abaningi mawuthi nje obaba abadala uthi nje uyireport umshado wakho umuzwa ngisho ukukhuluma umuntu akalazi lo hambo. Yini ukhuluma nje kalula nje
akazazi izicatha zakwa divorce, i-divorce i-curse umntaka Dlamini, i-divorce i-mess, i-divorce i-disaster, i-divorce akuwona umdlalo. Ungezwe abantu bephawula noma kanjani nge-divorce, ikakhulu emasontweni. Siyanicela abantu abakholwayo, abantu abaphatha amabhayibhili, yamukelana abantu abadivozile, abesilisa nabesifazane, namukele imindeni yabantu abadivozile. Isho abazali bethu babegcina sebenamahloni kuye enkonzweni ngoba bazithi ingane zabo za divorce. Abazali benza ama-meeting, abefundisi ke bona abaningi bahamba bo-celebrate, abadla inyama zokosa bethi udivozile umfundisi ubani, beshaya izandla. Abazali benza ama-celebration, bavalele ezindlini behleka umuntu odivozile, behleka umuntu okwinhlungu othola isiphambano, ngoba akekho Dlamini mfowethu umuntu owashadela ukudivorce. Mhla ngilobola ngangingacabanga ukuthi ngophuma, kodwa yangifica impilo, ngabona amanzi asegcwele indlu. Ngiyaphinda futhi liyehluleka ibandla, kodwa uNkulunkulu ngithumile. Embrace bonke abantu abadivozile. Ingane zigcina zingasena kwazi ukukhonza, yilezi ingane lezi umazo wa divorce, ubaba wa divorce. Abakhonza abantu baseve, baparticipate emabandleni ngoba uNkulunkulu akabajaji, sijajwa abantu. Sure. Yeah, ne bafowethu sizonibhaza nje, sizonibhaza. Siyeza lapha eThekwini sizonibhaza, and don't forget we are also coming in Pretoria ngomhla ka-30. Address okanye venue to be confirmed in no time. Yes, ngifuna ukubona nje people who are having an interest yawolento, so that sizobona ukuthi iphi venue esingayiconsidera. Pastor, ke ukuthi umuntu mayizoshada ke kube nezinto zoma 50%. Isikhathi esiningi ke thina abazalwane siyayisithi hayi umele wenze in community of property ngoba hayi as if ngathi yona sign ngathini yamakholwa yokuveza ukuthi umuntu umthanda ngempela. Yes, mase sihlukana ke la ezamakholwa senze njani? Sikhona isidingo sokubanga omu 50%? Fundisa uDlamini mfowethu, ayi lo mbuzo wakho ngicabanga ukuthi uwo obuhlungu nayo ke emhlabeni lo. Yabo nje lo obuza manje iwona olokhuzana. Ugovernment wethu usizile ukulekelela ukufundisa abantu ukuthi indlela yokushada injani. So ngiyakukhuthaza ukuthi abantu bonke bahambe bayolalela labantu abafundisa ukuthi imishado kufanele before ungene emshadweni uqale kube nezingxoxo ezinjani ukuthi yini ebhilonga kuwena, yini ongabhilongi kuwena, ukuze kungabikho le crisis engizakhuluma ngayo manje. Abantu abafundiseke ukuthi okay njengoba nje ngipropose nje manjena ekhaya sinomuzi, nginemoto ezo3 mhlawumbe uthatha umuntu ongenalutho, okanye mina ngifundile mhlawumbe ngipropose umuntu ongafundanga. So ke siyacela abantu bakukhuthalele lo kakhulu ukuthola ulwazi, ukuze mabengena emshadweni bangawenza imess lenzeke emhlabeni. Sengicela ukungena ke kulento ngoba seyenzekile. Yes, ake ngivele ngiqale ngathi nje befundisi noma ngiqale nje ngowami umshado. Noma ungafanele njalo lo ngifaka wami umshado, but ngicela ukwenze sibonele ngoba mina ngikhuluma mfethu Dlamini nje okune mina ngidlulile kuona Dlamini. Yabo njengoba ngithi manje ngizokhuluma ngo50%. Mina no mama no ex umama unkosazwa umama wabantu abami sahlala phansi, being honest, hambe nengane zami ezo2 ezinhle mangihlangana nazo after i-divorce zigcuma zize kumina, zihleli nowesifazana oziphethe kahle, zi-right ingane zami with mom, ukube zahamba nami ngaba zinjena ngoba mina ngaba i-mess after i-divorce. Mina ngaba ne-trauma, ngalimala psychological after i-divorce, kodwa zona ngiyazibona ukuthi zi-right noma ngisazikweleta. Washo yonke into ngoba imali ye-pension fund akuyona yamfundisi ongena pay slip. Ngizakhuluma ngopastor la, angakhuluma ngamadoda lemhlabeni. Ngizokuthinta futhi kakhulu omgqibelo. Lapha kaMphostoli Lungu nje wasiyakhona. Angikwazi mina SV onesonto ebili nemoto ezu2 zakwami zafela zagugela esontweni ngithutha abantu ngazo kweza ex wami. Walimalelwa imoto zakhe nemali yakhe, sakhe isonto ephimpila sonto isakhona.
ibhodi yokuqala esayithenga yaguga ithutha ama-students ithutha abazalwane all over PMB ngaphumula driver abafane abasonta nami yafela esontweni mase sidivoza mina esivini sokufuna ngodla imali ngoba ipension imali yomuntu ipension ayona imali yendoda ngiyalinganisa nakini bantu besifazane ningasebenza amadoda kanjani asebenzayo ngicela kube fair kulabo ke ngizoza kubona ngisafuna ukukhuluma ngathi nabefundisi la ngoba uNkulunkulu ngiyazi uma kwalunga kuba gcotshwa izwe liyolunga uthi siphinde statement sami uNkulunkulu makasizathi sahlala ama position rathi nabefundisi ngizokhuluma ngumfundisi nami kwakuzoba wrong ukuhamba ngogumbi imali yakhe hambile umngami nengane zami ngiphume ngothenga imoto entsha ezogitshelwa intombi yami entsha engizoshada nayo izodla imali bezomngami hleli nabantu abami you understand kange ngikwazi ukubamba istatus kwakumphoqa ukuthi ongcono kungcono ngihamba ngamatekisi anginamoto kunokuba ngithatha imali yomuntu limephunyele u300,000 ngokugebhule u150 ngiyokudla wonke ngoba ngithi u50% imali yakhe pension okufana ngabe uyayigcina ithi into sahlala phansi washo ngidinga into engaka u1 no2 no3 yaphuma le mali ngayiphushela kuye ngaphinde ngabuza khona la kushoda khona wathi ku-right uhleli ingane zami ngiyawasho lamazwi ngokweqiniso kufanele singathathi ngisho isenti ngoba ufuna aphinda ayibeke le mali ukukhulisa abantwana ngoba amadoda ayafail ukukhulisa ingane emazambe nomama awazisupport naloko afika zonda azihamba noma wazo 50% mfowethu uma indoda ingasebenzi musani nabesifazane uma indoda inamabhizinisi inemali nje ukukclaim u50% enzawudla namadoda nansi crisis ke enkulu abesifazana abaphuma la bajaha ukoclaim imizi yamadoda baclaim amabhizinisi neemoto zamadoda kulo 50% bawuclaimiswa kanti akazohlala angaqomi bawuclaimisa ukuzoqala phasi manje bayomncebeleka nendoda entsha bedla izithuthu zendoda ibanfair abantu abakhuphayo manguza ko 50% msana ukulwa niclaim imali kanti anizozidla ngendlela right ibani iqiniso uma nabazalana ngiyakubona abantu bengasonti abantu bengasonti akekho umoya engcolo balawulayo laba abaphethe amabhayibheli laba abakhala njalo enkonzweni laba abacula kakhulu laba abathandaza kakhulu abalenza iqiniso bayeke abantu ukuphila amanga abakhulu iqiniso hey angikwazi ukudla imali kuze kukhale ingane zami kuthiwe nje nimbone egibela imoto nje wathatha imoto imali yankosikazi kungcono ngidla amanzi mina zilonke ehambe nemali ngoba vele nje besebenza kanzima iqeda 10 years 11 years emsebenzini ipension yakhe nendoda enemali nenamabhizinisi noma uthisha mayidivorce musuklema lezi imali ngithi mina nina amadoda amanidivorce uphuma le mali epension musana uyeke ukondla ingane zenu nondle lezi intombi ezintsha nondlela amakhosi asibili nizawathatha ngoba labantu abalothola kusibili ave bejabula ngoba bazothola ama benefit abangazange bawasebenzele iyo ngilongishila ukuthi angingaphuni emshadweni lesicizelo sami lesini angingaphuni emshadweni ngoba injabulo imali zonke yonke nani uthi nako ingane igcina enjoy lo muntu omusha ngoba labantu abadivorce bonke abaphuma bapholisa amakhanda bathi bephuma nesebeqomile sebeyoshada akukho wrong lokho akukho wrong ngizochaza lapha kwisemina ngizochaza futhi mhlambe ngoJune July lokho akukho wrong lokho ngiyana nomuntu decide kanjani kodwa ke mina ngiyayikhuthaza into nokuhlalisa phansi upolice ikhanda ube calm down uphuza amanzi mawuzokwenza isinqumo ungavele nje uvuke soyoziduduza nozothola ni monster lithi mfowethu Dlamini akube fair when it comes kwi 50% ungashinga nabantu ikhala udla imali yayo hamba kwakho umuzi ngepension yomngakho uzohlala neni intombi noma nomunye umuntu umngakho ekhala nani bomama ebalance sana ujaha uclaim imali kanti nozidla nabantu abanye nozidla nemndeni yeni yiko kusukela la nje ufuna ukubulawana kuyabhutshwa la ku pension fund mntakaDlamini yabula uphuma izidumbu la egijinwe la usathana ungene kubantu abathandaza bephethe amabhayibheli bese emakomidini bajaha amakhosikazi kubangwa le mali nje wahamba nemoto zamezu3 kuphi ukukholwa akukho uNkulunkulu akasiza abantu umoya ingcwele akasiconvince mntakaDlamini sibuyelwe ubuzalwane engicabanga ukuthi yona abaDlamini intenze ngaphila emhlabeni nafana bekade ngashona ngimiso ukuthi inhliziyo yami ngimzalwane kodwa izinto engidlule kuzo fana ngabe nakade wacula amagugu kumina into engiphilisile inhliziyo yami pure ngikhuluma kanjena nje abenza iqinisa abantu ungamjaha umuntu obuthandana naye umfollowe uzumsukela ufuna le mali ufuna lo muzi iziphumi ngane abantu yoqasha amadoda nonya
umdivorce umuntu amkhiphe uhambe nengane zakhe ohlala emqashweni usihlala uenjoy umuntu uthi uqeda uenjoy umuntu vele uvuna intombazane esontweni ebe umngani kamngakho ubuthi painful ukuthi abantu abamnyama isizwe abasakha out sinjani bakisizwe esimoshakele bakisizwe esinemess ngithi amadoda wabuyele uNkulunkulu nensizwa nizoyizwa ivoice kaNkulunkulu njengoba kulinda irevival nje amadoda awenze iqiniso emhlabeni angaba ama monster ubuke umkakho ehleli le emqashweni emjondolo amakhozi amaningi mangibuka manje azahamba yokuthola izindawo ecashe lapha eGoli noma eCape Town noma eStelandani ehleli nabantwana abawu2 ubaba uphenduka imonster ufuna ukubulala unini ohleli nengane zakhona namakhosikazi adivozayo ajaha amadoda afuna ukubulala ubaba wengane uyozikhulisa kanjani izingane wabulala uyise wabulala unini crisis iyo ngithi divorce awuvalwe lo mnyango uthola ukuthi tu abantu abahlala emshadweni ba-enjoy baphile bahile baqhubeke baye phambili uzophuma angitshele ukuthi mawuphuma umshado ufana uphuma etoilet uyongena ekitchen sizonibhaza nje bafowethu kusekuningi okuyothindeka laphana eThekwini lana nje siyazi sizonibhaza sigcizelele nanesimemezelo uba siyobe sihlangene khona laphana eThekwini ku number 100 yes Stalwart okanye Stenga Street kwabazamagama amadala ila siyobe sikhona lapha edolobheni niyamenya kakhulu ke bafowethu ibani ingxenye yawo lomhlangano esiyobe sikuwona la izo zonke ke lezi zinto esiyobe sikhuluma ngazo so you're all invited and then siyeze eGoli njengoba ngisho ukuthi ngicela ukubona abantu abane interest lapha na eGoli abafisa ukuba ingxenye sizobe silapha ePretoria ngicela ukubona abantu abane interest ukuze sizobona ukuthi ivenue engingayiconsider engingayiqasha lapha na ngamele ngiqashe ivenue engakanani and don't forget also awungithwalisele abantwana basekhaya please ngithwaliseni abantwana basekhaya yabona nje ngishutha ngelayite phela ngibuyele eGoli khona namhlanje kumele ngibuye futhi Saturday siyobe silapha njalo siyobe siseGoli futhi ngiyabuya futhi lapha ngome so kuningi ngithwaliseni abantwana basekhaya ukuze lo msebenzi wazi ukuthi uqhubeke whoever who's willing don't worry I so wish ukuthi lo msebenzi ungabi inkinga lapha eMahlombe Apostoli ngifuna ukubuza siswe ngasigcineni ngifuna ukubuza nombuzo othini sesihlukanile ke uma sikhona isidingo sokuyoxolisa ngiyanini ke ukuyoxolisa oh yeah thank you muntu kaNkulunkulu mhlambe babudlamini ngicela noma ke abantu abaningi benga angiyekele ngendlela engizoyibeka ngani ngicela ukuyibeka nje kanje ngicela ukukhuluma ngoSV okay mina babudlamini umshado wami waqedwa uSathane namadimoni bewuhlanganyela wesibili umshado wami babudlamini imina engawumosha ezindoda ikhona engamphushela kulo uex wami ngiyamkweleta ukumsiza ukuthi uphuma kanjani kulo ikhona babudlamini elihleli ingane zami ngiyazikweleta nazo ukuthi ngozikhipha kanjani mina babudlamini umshado wangehlula angifundisekanga ubaba wamashona ngimncane ngaqeda umatric ngahamba ngosebenza ngaphila impilo nje emhlabeni yokuba upastor nganenhlupho babudlamini obizweni lami abantu base PMP bazokutshela akekho umfundisi kwiEjama walingwa njenganami mina ngalingwa ngiqeda ushada ngishade ngoJune mhla ka20 2010 okay ngiqeda ukushada babudlamini ngoJune ngoNovember kwase wesibhicongo emshadweni wami umkama zange alithola ukuthandwa indoda angikaze ngiziveze impawu zokumthanda unkosikazi wami zokumkhulisa ngangishumayela ivangeli eBackville emandleni lakithi Apostle of Mission ngikhonza kulo sathi siqede ukushada sasibhizi neministry kanti iministry limaza umndeni wami ngathanda iministry ngalimaza umama
ukube ngangifundisekile kwakufuna mangishada ngihlala nomnyaka owodwa ukuthi how to love a woman. You understand? A precious gift eqhamuka kwifamily efundisekile, eqhamuka ebandleni elisindisiwe, eshade isencane yeza kumina, yeza kumuntu onogcobo kodwa ongafundisekanga ukuthi uphathwa kanjani umuntu wesifazane. Ngithi baba Dlamini ukuze abantu bangizwe kahle, angidudula umuntu ukuthi abantu abahamba boxolisa, kodwa ngithi mina SV wami ngiyamkweleta. uX ngiyamkweleta noma uthiwa akasawuphinda abuye empilweni yami ehamba uhambo nezingane zami, ngikweleta lamazwi baba Dlamini athi ngiyaxolisa. Ngendoda ngawulimaza umshado. Singenze njani ukuthi uthole ama psychologist? Singenze njani ukuthi uthole ama counselor ukuthi owesifazana odentwe indoda egcotshiwe usurvive kanjani? Ngiyaphinda futhi webantu besilisa abagcwele umhlaba wonke nabesifazana makwenzeka nidivorce msana ukuba yinkukhu nempaka. Musana uhamba nicekelana phansi amagama enu. Hamba uhlangana nomuntu obushade naye after so upholile. Yazi baba Dlamini khona imfihlo abantu abaningi ngiyazi angeke bangi-understand. Kukhona imfihlo baba Dlamini eyenze ngane total healing kwa divorce. Number 1, mina ngikhombanga umunwe kubangani bomkami, angikhombanga umunwe kuye. Mina baba Dlamini ngijikisa umunwe ngathi umshado wami wachithwa yini, ngathola ukucishe mina ngibhizi no 90% ukulimaza umshado wami onezingane zami. Manje ngakhala kakhulu mase sekudivorce, kanti ngikhaliswa ukuthi ngihluleke mina ukulungisa umshado kancane. Esho futhi uX ethi singabathola abantu abazosiza kulo mshado, mina ngenza ubudoda nogcobo ukuthi hayi ngeke ngubeke kwamanye amadoda, mina ngeke ngiye. Lento amadoda ongafuni ukusizwa yiyo lenza badose isibhamu, yiyo lenza ukuthi umkakhelele ebusuku bamcathamele kanje baba Dlamini, bafuna ukugwazelele. Idalwa ukuthi amadoda wabhodla, amadoda ane-ego, amadoda ane-jealous, amadoda angabona iphutha elincane lenziwa umngakho, mhlawumbe ukuthi uyadelela umngakho ajike ayenze issue leyo nto, kodwa wona cheater kuze ube kathathu. Ngiphinde futhi ngize ngapha kwabesifazane, amadoda amaningi alimele. Khona abantu besifazane abama-monster lemhlabeni, abantu besifazane abangenanhlonipho, abantu besifazane abangafundisekile, abantu besifazane abadakwe yiphawu ukuthi baphethe imali benze indoda ayenze ibe lula. Ayikho indoda evumela ukuthi nje ibe upopayi. Khona abantu besifazane abane nje abangekho ekunikeni indoda inkonzo yasekameleni, bayagoloza amanenkani. Uma umuntu seyiphuma uyochitha ahayize kakhulu umuntu, kanjalo ubuye ekhathele emsebenzini nakakwazi ukuthi how to serve your man. Ngiyalinganisa, khona abantu abasifazane abazonda imindeni. So khuluma ngazozongizelo izinto la kumkhakha umoya ngcwele athi angukhuluma. Ngiyaphinda baba Dlamini, niyakweletana nobabili nina besifazane. Uma indoda seyithi izoxolisa, vulani inhliziyo niphole. Noma ningenisabuyelana kodwa xolelanani ngenxa yabantwana. Noma abantwana ke kuthiwa ninabo, mhlambe nidivorce ningenabo abantwana, xolelanani ngoba nabantwana bakaNkulunkulu. Ningafuni ukulimala kakhulu ngezinto ezenziwe emshadweni. Ake nikhumbe nje usuku umhlala niqala nje baba umnandi obatshontshwa uSathane. Ake kuvuse phela manje nake nixolelane, nikhulume kamnandi, nibonane. Yabo baba Dlamini, uma abantu belenza lo xolo uzoyibona into ezakwenza umoya ngcwele emhlabeni wonke baba Dlamini. Uzoyibona uma abazalwane laba bemshado nabadivozile belungisa le mess le. Kukhona izinto lezi ze-divorce njengoba ingane emhlabeni, in the church, outside the church, ivimba into efuna ukwenziwa uNkulunkulu. Waqhuma lento baba Dlamini ukuthi abantu bonke bahloniphe imindeni. uNkulunkulu akathokozi ngebandla eligcwele abantu abangayiphathanga kahle imizi yawo. uNkulunkulu ugcobo alube liningi kuma families, kuma household aid lungabe liningi esontweni. Abantu abamsukulula izandla bacula phambili bashumayele kanti ezindlini makini amakhosikazi. Abantu abamsukucula phambili belithi worship team beshadile kanti ngapha indoda uhlungeza indoda yakhe. Ngeke uflahlungeza umuntu. Ngicela ukuvala kanje mfumta kaDlamini, sikweleta ukuhamba siyoxolisa nesixolisa kubo balemukela uxolo ngoba singabantwana bakaNkulunkulu. Kuze mangishoda ngo10,000 imoto yami ilimele, ngikwazi ukufonela uX wami ngithi mama wabantu abami ngicela ungibole ku10,000 imoto yami ilimele naye. So hlangana ezulwini sizondana lemhlabeni.
Ilibhizwe luthiwa sobe sihleli ndawonye esijabula sonke uzonda ingane yabantu iziyofa uzonda ubaba wengane uzofa abantu bazibafakisha amadimasi kushona indoda yakhe nomnkosazi wakhe bejabula ukuthi wafa lenja and two bese nje abantu abadivorce ababudlamini sokhuluma kakhulu lezi zinto lezi umuntu labantu abadivorce ubomndle balimala ingqondo ngempela nje bafuna bahamba ama psychologists mina umuntu odivorce lene ukuswela ukuthi bahamba bocosha amaphepha abantu abadivorceile 60% abekho right lemqondweni ubona ngani babudlamini noma sebewuvala umnyango wakadivorce kodwa bayeke ukulandelana yiloya ugada ukuthi angaphumeleli loya uma nipost imoto lo uthandana noma mhlawumbe posta ingubo yakho noma iwivi yakho ukuthi ifa wena ngalana umlandelelani wahlule kumphatha kahle nabesifazane babhizi balandela amadoda asebehlukene nawo uhlangana naye emolo umuntu uhlala abantu besifazane ngeke mase hamba nomuntu wakho umjabulele ngoba wena wahlule ukuhlala naye ngokusho kwami kanjalo enjoyani impilo nikhohlwe kuphile simple statement sami ngisho eqaleni okuhlanganisa uJehova kuhlukana oshima sekuphelile start a new journey to healing to ama psychologists be in the church standard consistency yawabiza ama divorce yagcwele emhlabeni buyane enkonzweni mabe ngafuna ukunemukela so hamba sivula amasonto ethu ke aka divorce of which into engekho leyo buyane enkonzweni uzani zofanishina nisabe njalo umoya ongcwele nokududuzayo babudlamini uyena noma singakhuluma kuze kuse uma abantu sebethuthelwe uNkulunkulu ngeke sibasize ngalutho yo pastor siyabonga kakhulu bafowethu ngilokhu ngishilo ke ukuthi ke zonke lezi zinto ke ama roots wakhona sesiya deep siyobe silapha eThekwini sesikhuluma zona zonke lezi zinto lezi so you're all invited be part of this so ngicela kakhulu bafowethu umsebenzi uyaqhubeka ngendlela emangalisayo nabona ukunikhathalela kwami ukuthi kungakanani yes apostoli my last question kinento ethi uma si divorce sivele sesineyingane senza njani ke izingane ukuzilekelela entweni ukuthi zikwazi ukuhila from into esukifana lezi esuke zithintekile I believe ukuthi ke zonke esuke zikhona angeke singathinteki kodwa nje ukuzihila ekulimaleni kufana nalokhu senza njani babudlamini biblically umuntu owathinta into yomshado umpostoli uPaul yeah ngisafuna ukuyikhuluma nayo umpostoli uPaul indlela ayimenshina ngayo uNkulunkulu azange ezweni lakhe mayinikeza ama scrolls esusa ezobhala iBhayibheli manje seliliningi ke concerning indaba yaka online iBhayibheli yeah yabona mfethu imanual ezweni lenkosi ekhuluma ngedivorce ayikho futhi imanual ekhuluma ngengane zabazali makudivorce so noma ingane nje ukudivorce abasontana nabangasonta ayikho sifunde kanzima lento yiko umoya ongcwele ethi angikhulume ngoba asikwazi ukuya kwi-reference ezilwe enkosi baphathwe kanjani iBhayibheli likhuluma ngabafelokazi nentandane alikhulumi ngama-divorcee of which is a crisis usho kuyavela ukuthi yakuyonto evela kuNkulunkulu iyo ngithi ke engagement umjolo awube nepeace umshado awungise umshado talk communicate pray for umshado ngoba la kuziwa khona nizoqala imesse engakaze yenzeke kubuhlungu mntakadlamini thina esiyazi from experience when kade kuhlelile endlini mfowethu niwu 4 noma niwu 5 3 kids you husband no mama makuhanjwa kwenziwa nje indodakazi ibhonda nobaba ithi ngiyasala notata bese kuthi abafana bahambe nomama mabehamba abafana nomama beyohlala khona ubaba ehleni nendodana umndeni uyasplita bese ubaba ethola umama omsha umuntu ubaba benebhadi lokuthola umama ongalunganga kulomshado wesibili alimazi ingane lo mama wesibili ubabeke emsebenzini isaba ukutshela umama ngapha umama ahambe nengane zakhe ezu2 noma ezu3 noma mhlawumbe uboy nogela ahambe nabo ayohlala emzini noma umshiye emzini wakho bese ingane zingabi nencazelo ma nahlukaniswa yini notata
yini utata esehlala eGoli wena uhlala eThekwini? Yini utata asibone kanye mhlambe ngenyanga? Zilinyaziwe izingane zakwa divorcee, and abantu abadivorcile ngiyaxolisa ukusho lokho, kodwa ngine authority ukusho abantu abadivorcile bonke owasayina amaphepha, ongazange achithe enze lutho, owachitha lethule yonke ine contribution ku disaster eyenzekalayo. Mase bephuma abantu abadivorcile ba selfish, they don't think about families, they don't think about kids, but sobona phambili bacabanga ukuthi uphuma emshadweni uphuma etoilet uyongena ebathroom. Mase seluhambo zisindi ingane, so uthola intombi entsha noma unkosikazi omsha ethi le ngane zaka ngizithandi, ilozwa khona idivorce yabathinta abantu abamanje. Sidala futhi inzondo thina abantu abadivorceayo yokukhuluma nezingane zethu, ukhulume kabi ngobaba wazo noma wazo. Mangobona ingane zami ufuna ngize ngihambe ngikhuluma okuhle ngoma wazo, noma wamohlele ingane zami ufuna ukukhuluma okuhle ngoba zali imali ingane zethu psychological. Ngicela ukuyenza ibe kimi ingami ngabantu babudlamini. Mina ezami ingane zo2 ngiyazikweleta. Yabo mangizibuka manje azisafani noma sasihleli ndawonye. Ukhona umehlukana othi salimala, ukuhlukana kwamano baba. Ungcono omncane wese ingane, kodwa njengoba bekhula manje uyabona ukuthi who is dead. Ngapha ufanele khona into esiyenzayo thina bonke abantu abadivorcile, ukucabanga ukuthi siyayenza healing engane zethu yokufika negrocer sizikhiphe ziyodla, zidle uhambe uzidropa kumawazo. Sicabanga ukuthi healing leyo, sicabanga ukuthi uthando. Samosha mhla kuhlukanwa. Lento ifana nani babudlamini, ifana into enziwa abantu abamnyama abayijabulelayo, athi umuntu wesilisa, hey nginengane ezo4, nginengane ezo5. Koma wengane abahlukene, they enjoy that thing yabantu abamnyama kanti curse. Lento i-disaster babudlamini. Umhlaba nje we failed as abantu besilisa to raise our kids. Yeah. And babudlamini sokhuluma ngomgqibelo mfethu, iyo ngithi nami ngiyamcela uNkulunkulu abasiza abantu financially, osoma business nabantu abanemali bakusponsorishe ngoba umbhobho kaNkulunkulu. La bekhona bengilale bonke abantu abaphethe ingcebo abadedela imali abantu. uNkulunkulu usithumile kuba selapha izizwe. Kancane umuntu okhuluma njenga nami la emhlabeni. Nami ngivuswe uwe bamdlamini ngiphelile, kodwa buka amamiliyoni engiwalaphayo. Ayingenile imali abasupport abantu la ukuze uphile kahle nawe nomndeni wakho, uyiqhubele indaba zikaNkulunkulu. Yabona bamdlamini lento esayenza abantu abethu asiba raise abekho close to us. Kunento engisazayikhuluma la ukuthi umama angeke amenze umfana wakho indoda yohlale uboy. Umuvuma ingane zakho zihambe nomkakho, la zikhulula khona umfana wakho yohlale uboy ngoba uboy ubedinga ubaba ozomenza indoda. Ahamba ofisa umhlaba. Lento okujabula uenjoy ukuthi abantu mambe bezalisana. Awuyena ubaba mawusupporta ngemali, awuyena ubaba mawufika kanye ngenyanga, awuyena ubaba mawukhulula iDStv. You are playing into engabe idlala nawo umuntu emhlabeni. To be a father ilapho close to your kids. Akukuhle lento yenziwa abantu abamnyama esayenza ubusapha yokuthatha umntombazane uyizale sihambe yohlala nengane yakho, ube ne-firstborn ekhuliswa umama wena baba ukho, kanti ubaba unesandla. Ubaba ukhulisa igirl, indodakazi yakhe ayikhulise iziyophatha umuzi, isebenze kahle emarketplace. Bayadingeka ubaba. Ubaba ishelter, ubaba une-fatherhood, ubaba une-blessing phezu kwengane zakhe, akukhuluma ifuture. Umsebenzi wamama emshadweni ukuayina, istationery, ukubenza babe bahle, untanta nabe bancokolisa benza zonke lezi zinto abaphekele. Umsebenzi oraise izingane ziziba ama-giant emhlabeni zidinga ubaba. Baphi labo baba ngoba bekho basematshwaleni, basemjolweni, basazizala beno-30 babe no-40 bani. Imesele emhlabeni. We owe our kids ukuba zosizakala kanjani. So kwenza kanjani ukuthi sizakale ngane zethu saxabana sodwa ukuthi sidivorceile? So kwenza ni healing ngane zethu salwa sodwa kwathini? Yeah, bafowethu asiyithinte zonke lezi ngomhla ka7 March sobe silapha ke sobe sikhona la eThekwini number 100 Stalwart Street esontweni okanye ake ngithi ebandleni leka mfundisi
Pastor Lungi M usponsorishile ngendawo yakhe ila sibe sikhona khona. So siyabonga kakhulu bafowethu, asibonane khona egameni lika Jesu. Bakuthola kanjani impostoli nabakudingayo? Siyabonga kakhulu umuntu kaNkulunkulu, thank you very much. Asihlala ngomgqibelo sonke bafowethu ngo-10 ekseni la drobheni this coming Saturday. Abangidingayo inamba yami 08247 14839 08247 14839. Ngokukhonza ngitholakala eMbali ePMB Unit 2. eMbali ePMB Unit 2. Siyakhonza lapho ngo-9 siphuma ngo-12. Makuba umusa ke bafethu nonke umhlaba wonke. We love you. Amen Pastor. Sibonga kakhulu bafowethu. Manje ufuna ukuxhumana nathi 0788 417 844 0788 417 844. Asibonane ke kuzo lezi indawo njengoba siyobona ngomgqibelo la eThekwini ngomhla ka7 ila sibe sikhona ngomhla ka7 uMarch. Masiqeda khona soon after Pasika sobe silapha eMkhumbane ngomhla ka2 May inkonzo kamoya. So please do join us kuzona zonke lezi ndawo. Masiqeda khona sizobe sisePretoria eStarland lapha neArcadia kwabazi Starland sizobe silapha neArcadia ngomhla ka9 uMay isobe silapha neStarland cinema. Kune cinema lapha ngaphakathi sizobe sikhona, will be hosting a prophetic service ila sobe sikhona. Please do join us ngomhla ka9 yobe khona Minister Harry Apostle Mahlangu from KZN. Please do join us bafowethu egameni lika Jesu Kristu waseNazareth kuyobe kumhla ka9 kaMay. Masiqeda khona ke we are heading straight to August siyobe silapha nabafowethu Joburg around Malvern la siyobe khona sine road show. But before that njengoba ngishilo ukuthi mhla ka30 May siyobe sisePretoria kanye nayo lesemina. Insuku lekuziyaqhubeka. These are our gatherings. So kuningi kuseza amanye sengwakhohle ukuthi angiphethe into la engwabhale khona, but our last gathering izobe ngomhla ka31 October siyobe silapha eSoweto eDlamini Multipurpose Hall. uNkulunkulu makanigcine ke bafowethu, sibonane la ngeepisode yethu. I believe you were able to take your time and watch this episode. Ngiyazi ukuthi ziningi izinto ezingandlala emqondweni wakho, ziningi izinto ozikhumbulayo, ziningi izinto othi mawulalela uzwe ukuthi kunezinto nawe ezikukhumbuza zona. Sicela ukuze uvo lwakho ba wena uthini ngale episode egameni lika Jesu Kristu. Khona ukutholile, were you helped? Kukhona osizakele ngakho? Amen.